bathi khona ugala baphinde bathi khona i-TB kodwa kunesinye isifo esinobungozi esinganakwayo oledi lijabulile ubaba yena akazi lutho ingane bayigcina izithwele manje silele embhedeni asibonisane eduze kwaye kungcono senyangeni bathi khona ugala baphinde bathi khona i-TB kodwa kunesinye isifo esinobungozi esinganakwayo oledi lijabulile ubaba yena akazi lutho ingane bayigcina izithwele manje silele embhedeni asibonisane eduze kwaye kungcono senyangeni bathi khona ugala baphinde bathi khona i-TB kodwa kunesinye isifo esinobungozi esinganakwayo oledi lijabulile ubaba yena akazi lutho ingane bayigcina izithwele manje silele embhedeni asibonisane eduze kwaye kungcono senyangeni asibonisane eduze kwaye kungcono senyangeni i-abortion mungazibuza mathekeni ngisho esikoleni angisayiphathe emalokishini muthanda isex ingane ifika njenge-fax iphuza face iqala ngoba ungena choice veza umbono uyeke nje ukuthi nginekhono ingane uyigcina 9 months emva kokuheva ucansi sekwenzekile umdala ekuphila uyifaka emgqonyeni uyingcwaba iphila ebusuku ibuye ingane sikhala ngiyavuma kusemthethweni ukwenza i-abortion esibhedlela anibuyisele ubuntu niyeke indaba zamalungelo ukuthi ngabe neyisola ngabe kumanje niguqe ngedolo phela niyapretenda uNkulunkulu angafakaza ingane idinga isineke ingakazalwa ngiyakhuthaza yekela ukufuna umntwana uqeda umfide ngobhanana angabunayo neyodwa ithoyise ebhalwe made in China angabunayo neyodwa ithoyise ebhalwe made in China bathi khona ugala baphinde bathi khona i-TB kodwa kunesinye isifo esinobungozi esinganakwayo oledi lijabulile ubaba yena akazi lutho ingane bayigcina izithwele manje silele embhedeni asibonisane eduze kwaye kungcono senyangeni bathi khona ugala baphinde bathi khona i-TB kodwa kunesinye isifo esinobungozi esinganakwayo oledi lijabulile ubaba yena akazi lutho ingane bayigcina izithwele manje silele embhedeni asibonisane eduze kwaye kungcono senyangeni bathi khona ugala baphinde bathi khona i-TB kodwa kunesinye isifo esinobungozi esinganakwayo oledi lijabulile ubaba yena akazi lutho ingane bayigcina izithwele manje silele embhedeni asibonisane eduze kwaye kungcono senyangeni asibonisane eduze kwaye kungcono senyangeni ungasithathi kancane lesifo ishwayisi uma ungenayo ngiyakutshela lesifo kasilaphe njengogawulayo inxoso uma ungayifuni ungazikhathazi ngomthandayo ngoba usazohlupheka ufana nomuntu osanganayo imost yalaba bantu ilaba bathi abakholwayo omunye athi uyasikhipha shame ingane ivele iphile ithi na 2 years bazala ingane ivele ijule ingene wayikhulisa uyithanda iyanga emoto esigele yathi mina 5 years ingane wavela umzali wayo yaqala ukusafarisha umama uzidela imali yaqolo bagcina bayihleke esigele ibhlukhu igugile amadolo angazi kubangwa yini ayithinki maybe imali yaqolo umane emahlathini nifelo bala uzojabula uJehova mama wami o baba wami uzojabula somanda umane emahlathini nifelo bala uzojabula mama wami baba wami uzojabula